yamakhosi uNyazi wezulu. Ngiyakhuleka uma ngezwe lakhe. Ngiyakhuleka esilweni mangiphaphalaza bangidedele ongihlebelayo isilo kamakhoyisana kabonkulunkulu. Ngiyakhuleka emakhosini aphethe izwe lakwaZulu. Ngibingelela abefundisi boNyazi lwezulu bonke ngezihlalo zabo. Ngibingelela abavangeli bonke boNyazi lwezulu ngezihlalo zabo. Ngibingelela abashumayeli abakhona enkonzweni yoNyazi ngezihlalo zabo. Ngibingelela indlu enkulu yamaNazaretha asebuhleni. Ngibingelela indlu enkulu yamakhosi abusa izwe nabusa umhlaba. Ngibingelela abakhokheli abayingcwele boNyazi lwezulu. Ngibingelela abaphathi abaphethe intaba yepheza. Amen. Isibongo sami akekho ongasazi seshilo uNkulunkulu. Ngeke lo ngisisho njalo. Ngolunye usuku kodwa ngaphambi ngisho bengithatha unobani athatha ihlabelelo sakhe asibeke phambi kwakhe. Sibeke phambi kwakhe ihlabelelo sakho ukuze sikhulume kahle. Bese sivula babamkhulu. Ivule nobani ngane ayivula babamkhulu ibuku babamkhulu. Bese siqambe igama ihlabelelo sakho. Uthi inhliziyo yami. Igama lehlabelelo wani? Ngiyabonga uNyazi. Sibuke ngimatatazeni. Buka ihlabelelo sakho ogama laso inhliziyo yami. Umdluli umfundisi alungisa incwadi ethi ngenyanga yesikhombisa ekhuluma ngoJulayi ngikhohlwa ngisahlule levesi ayifune ayithola gugu mase ayitholile ukwenziwani kuJulayi. Obafunani osikhuluma ngenganekwane umuntu ongelona Nazareth uzosikhuluma ngenganekwane. Buka ihlabelelo sakho uthi inhliziyo yami. Inhliziyo yami iphelele noNyazi. Inhliziyo yami iphelele yini oNyazi? Iphelele? Iphelele? Uma uyibuka iyavuma ukuthi iphelele? Iphelele inhliziyo yakho oNyazi lwezulu. Buka inhliziyo yakho ikutshela ukuthi inalo iqiniso noma inenkohliso. Wena uzokhipha i-answer. Masiphelele bafowethu oNyazi lwezulu siphelele sibahle phambi koNyazi lwezulu. Kodwa bengicela ukuthi nginike umuntu i-homework uJulayi hlasibe sibe ngoJanuwari. Singamagcotshwa bakuleli bandla. Sikhuleke emakhosini asisonta nawo kuleli vangeli. Umgcokha ngogcotshwe asondelane nenkosi yakhe emphethe athi inkosi yesizwe ngizokulela. Bathi abanye abefundisi abehlangane sibe imbumba sibuphane nge-cable tight. Khona lento kuthiwa i-cable tight. I-cable tight uma ufase ngayo izinyo lokuqala ayihlehli noma ungakhali inyembezi. I-cable tight iyaphambili iqinise mo kunakuqala. Ikhona endlini usayibuka inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho inalo iqiniso. Uma inhliziyo yami ikwazi ukuvuma isono, uma ikwazi inhliziyo yami ukuzwa indlala phambi kaNkulunkulu naphambi kwabakithi naphambi kwabakomalume, yini edala inhliziyo yami ingavumi ukuba ngiguqe ngelanga ngicele ukuthi ngenze iphutha engakaze lenziwe abantu abakholwayo emhlabeni. Ngangayenza ngangayivuma inkonzo
inkonzo yothingo lwenkosazana ngalale edodweni ngalalela umbhobho owamemezayo. Igama lami nguMankele. Ungayivuma hlobo sami inhliziyo yakho ukuthi njengoba uyibuka nje isibhakabhaka phambi kwakho inkulu, incane, izaqile, inenoni, inganani, uzawuvuma nini? UMaNazaretha ngiyavuma. Akubanga bikho enkonzweni omlindelo onyazi. Othingo. Futhi unyazi lwezulu ngake ngaqale nganingabaza. Unyazi lwezulu lakhipha umhlangano uyaphezu kwentaba ngahlala ebuhleni ngasale ngaduduza ngasale ngalungisa amaNazaretha ngawo amaNazaretha uNkulunkulu uphumile uyentabeni ahlale la silinde uNkulunkulu yayivuma inhliziyo yakho. Sitholile mhlonqalo khuluma wena Nkosi yami khuluma awena Incwadi kaNehemiya yesishiyagalombili endimeni ye-18. Bafumana kubhaliwe emthethweni kaJehova ayala ngaye uMose ukuba abantwana bakwa-Israyeli bahlale emadokodweni ngesikhathi somhlangano wenyanga yesikhombisa. Yabona mfowethu hlala pha. Nyanga yesikhombisa yini? Ushembe utheni kuthina? Luthweni unyazi kuthina. Isikhathi sokuhlukana kwekamu noJamenge nesipolo kuthiwa u7. Akwenzeki nentholakala emgwaqweni ngo-7. Khona inkulumo ekhulunywa uShembe athi amakholwa uyahlabelela. uShembe akanasikhathi sokutula. uShembe uyakhuluma uthi uShembe vuma inhliziyo yami, uthi vuma ngimlandele. Uma ukuthi inhliziyo yakho ayikakavumi njengoba uyibuka nje, nomfundisi uNgoma wathelele ebusuku wakhonkisa inhliziyo. Nakhelisa phambi kwakho umfundisi ethembekile. Wasethi umfundisi awukhombi yakho inhliziyo kulezi inhliziyo. Mfundisi yeke ukukholwa khomba inhliziyo yakho kulezi inhliziyo. Waba muhle umfundisi othembekile oyibheka oyibona inazi yami. Hayi yabona mina ngoba umfundisi ngicwele i-spiritual intotshiwe nanka inhliziyo. What I know, you are spiritual. I don't know. What you got? What come in? Sasalagi. Emlindelweni. Uthi. Ngingazona bafowethu beimbuzo eqiniso nje. Sasibangaki. Mama, khona inhliziyo. Wabekhomba kwakuwona leyo.
bangcwele ngicela ukubabaza futhi ngifisa kwamfishane nawe ungilekelele ungibabazise ngoba izwi lami namhlanje lithatha umkhuhlane kodwa bengifisa ukubabaza mina ukhanye khohle Kwencwadi yeBhayibheli ethi uma nihamba kahle niwuphethe kahle umthetho kaNkulunkulu nilibhekise abadla niyabona amakhosi ikhona eNazaretha into uma niphethe kahle niyabona ngamakhosi ayongena kulowo muzi ayongena ehamba ngey'nqola ayisekho iy'nqola mhlanje sekuno-Mercedes Benz sekuno-Jaguar sekuno-Hyundai sekuno-Toyota awukakaboni amakhosi wena eyangakini inkosi ikhona la ikhona mayineti ifonelwe iWhatsApp uthi I'm inviting you Manazaretha yini ledala sihluleke kuyiphenya yini ledala wakukhuluma ukhona into ongayazi kuTikTok ukhuluma ngoshembe yini ledala ningangabazi kuTikTok nivuma unyazi ukuthi unyazi luNkulunkulu ongaphezu kwaNkulunkulu abakhona emhlabeni esibabonile nesakaze sibabone ubani owaphupha kulabo abadala nesabahamba emhlabeni owaphupha isilo kuba siyabhadadiswa isilo samaZulu ubani owaphupha nokaphamisa isandla bebethi obaba mobephuma emakhaya bezaJulayi bathi siyakofunda imithetho mimzulufunda indoda nendoda ayikukuhlabelela sayo umuntu ofana abuka inhliziyo yakho iyavuma yini ubani wathi amadoda angaphela bani avela kula Manazaretha asindisiwe emhlabeni isibaya sikhona ekhaya mawunenkinga ukhulume nobani ngophela inkantolo yokuqala nala ubuya khona yokuqala uqala ungene esibayeni ufike ubike esibayeni nina bakithi nanku umkhuhlane ungiphethe lapha ekhaya uqhamukaphi uvela niyephi nina bakithi ngaphambi kokuba uyekushembe akuvumelekile uyekushembe uyonikela ungadalanga kini inkonzo yokuphila neyokuhlonipha iqala ekhaya yenzani pho yenzani umlami obhinqa isidwaba lesabatha kuphela phakathi nensuku akasibhinqi ululini wele zakhe zibe zinhle alule amashiya akhe abe mahle alule iy'nkophe zakhe zibe zinhle alule nenzipho zakhe zibe zinhle afaneleke ngesabatha ubhinqa isidwaba uhlonipha bani ubani kanti wamlobola isonto noma abakithi osikihleke wemfundo zemnyama namhlanje ugcineni ukuthandaza babo wakho njengoba ulapha endlini nje uzonyazini ubikile yini babakini ukuthi ngiyaphuma ngicela ukuphuma nina bakithi ngiyakushembe hambani nami ubabonge obana kwathandaza uNkulunkulu njalo ngelinye ilanga kuyafuna ukuthandaza ukhokho wakho khona nebhato wamakhokho wakhe khona nesho wamakhulunkulu wakhe khona nenhlaka angazi ngathi inhlaka ngebhato owathi baba wakhe kuphethe uJoseph ubani baba wakhe athi baba wami uJoseph mamuzi ubaba wakhe athi uLosilia noma uDolodi angazi wamanye inkonzo yobuNazaretha iqala ekhaya akwenzeki ungene emanzini uphume emanzini uqhubeke nesonto ungazange uyikhuluma indaba yakho nabakini njengoba ulapha endlini ugcina nini komalume wakho khona usakwazi komalume wakho ungakuphi noma waze ebuhleni khuluma wena Nkosi yami
ingane yentombazane icelana neyomfana ngoJulayi. Umfana khipha obhasikidi abawu-15 nabawu-20. NgoJanuwari iyabuya izohlukanisa. Uyiwona umthetho. Nibangana isibona omunye ophethe lefoni yokudlala kuba yinefoni edulayo. Yini? iPhone. Alona udebilo lengeshona. Lokhu ibobhasikidi abawu-10 kayisene ndaba naye. Kuthiwani ngomthetho wesonto. Uyavuma yini ukuhlukanise insizwa nentombi? Kuthiwani ngalabafana abafana bamengi bazalayo agane intombi yokananga mfuthu umbhele eduze kwami. Ishadi khoyise bekuhle. Bazala ingane ezimbili. Bese yeka. Ungayiphathi ngeze igama laJehova uNkulunkulu wakho. Ithini imndeni ekhanselene nomhlaba ongakini usulahla ingane yomuntu. Usubone enye. Awuliphathe ngeze igama laShembe. Usalibabaza noma uyalibulala. Awufunde emdluli funda. Ulahla namhlanje. Funda emdluli funda. Ukulungiselela isabatha Nakho-ke akuphelele inhlamvu yelanga isekhona ngoLwesihlanu. uzwini. Ukushona kwelanga umlilo ucishwe. Ukushona kwenhlamvu yelanga. Ya. Ukuhlambulukela isabatha kusukela emzimbeni ugezwe ngamanzi nasekugqokeni ihembe elimhlophe Yazi ingane olifakile. nengubo yesabatha emhlophe umNazaretha. Yazi la. Imkhono ikhawule esihlakaleni, ubude ukhawule emaqakaleni. Umuntu akavunyelwe emthethweni ukugeza umzimba nekhanda ngosuku lwesabatha. Awuvanga ngene eshaweni wena. Haleluya. Qhubeka mbaka. Akufuneki umuntu adle into eshisayo ephekwe ngosuku lwesabatha. Yazi ya. Ukudla okuphekelwa isabatha akufudunyezwe. Yazi ya. Kudliwa kunjalo noma selidlulile isabatha. Hayi kundaba esontweni. Ngileyo wami enginayo ngizoyibekaphi? Funda mdluli funda wakafundi kahle. Ningasebenzi namunye umsebenzi ngosuku lwesabatha. Ningabasi umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha. Kepha gcinani usuku lwesabatha lube ingcwele njengoba ngayala oyihlo benu. Kodwa balalelanga. Ngakho uJehova walibusisa usuku lwesikhombisa walenza laba ingcwele. Ningasebenzi namunye umsebenzi ngalo. Ya. Umthetho kaJehova awumvumeli umuntu ukuba akhiphe imali esikhwameni sakhe ngosuku lwesabatha ukuthenga ngayo nokukhokhela omunye umuntu isikweletu. Akudlule isabatha kuqala anduba athenge ngayo akuthandayo. Lowo ngumthetho opheleleyo. Ngiyabonga. Uyabizwa. Sisolomo. Ushaya kumengene uNkulunkulu engayikhuluma leyo nto emva kweminyaka emingaki. Sasibawuza ukuthi ngithini. Ngoba bakini abakuvumelanga ukuthi ungizwe. Noma ungafisa ungizwe. Kodwa bakini babengavumanga ngeke ungizwe uzobuka mina. Uyabizwa. Sisolo.
emhlabeni uyiNazaretha Baptist Church lasebuhleni, uyilunga lasebuhleni, unenkinga yokuthi ube nenhlanhla ngisho ubaba wakho angazange abe nayo, nokhokho wakho angazange abe nayo, nomkhulu wakho angazange abe nayo, yokuthi ukwazi ukuthi uhlale kanye nesilo. Uhlale kanye nesilo. Isilo sethekile esithi masiphakamisa sithi mina ngiyilunga leNazaretha Baptist Church lasebuhleni. Awuboni wena ubhizi ubuka izono zabantu, yena izono zabantu babazi inhlanhla banayo, ngisho ihlanga zanga zabe nayo ibabazi leyo nhlanga. Wenzani? Namhlanje unyazi luhleli zilebili phakathi epulpiti. Ubona unyazi into yokuganga wena? Ubona unyazi into yokuganga? Aphelele pho mama ekade betoba bemgidini bathi inkonzoni le hlulisa inkonzo, inkonzoni hlulisa inkonzo, ukholo luno lwehlulisa inkonzoni. Inkinga yinye esiphethe inhliziyo. Kamzwana uThixo lidweba leli thempele angikhona. Unyazi inyanga yezulu idwebe senzansi angikhona. Wabuza namadoda akodwa bakubone kahle. Wayophuma abantu abogcwalana. Kwaba amasonto amabili kuthe kwelesithathu lagcwala ithempele. Alibonge unyazi. Ngamsukwane kudwetshwa leli angikhona. Naka lahamba uThixo lechitha. Lwafaka icathulo esathi liyi-brown nebhluwe elalimnyama limthende. Lafaka ibhatafiyalo lahamba lachitha. Lwashona enzansi. Sabuzana ukuthi hey kahle ubaba lwajabula kikhona nathi sakamemba lwakhwepha lathi khona nanti hawu nangu babedla itafa lokule nkosi yamaqadi sakuthini enkosini lakhwepha lwabejika lapho lathi yabona-ke nalithempeli nayibone kanani kodwa baba ulikhulu ngokona kodwa ulazilani ngani ngangikhona ngo lehlakhe ngakaMaNazaretha usabuka isono somunye umuntu njengoba kodwa nje emakhaya wena akazuyibona indoda yabenzathi egqoka uMnazaretha odabukile nje ongemuhle okhrimayo ohebwephukeni edabisayo efika iguqe phambi kwakho kanti nkosi isipiloti bisithi le ndoda liyithi le nkosi akazi wena lonhlanhla wena sozesikhathi uNkulunkulu ayozwakanike uzofika ekhaya ukenyeza ungaphethe lutho ngoba ayibangabikho imali yamaqanda. Ufuna kuvuka nje ebusuku kuye nkosi uDodi. Ufuna kuvuka nje ufuna umuntu ozombingelela usobona athi yebo bese ngiyakuthanda. Yena sel baba udumo ngakaMaNazaretha. Isilo samaZulu siyilunga leNazaretha Baptist Church sibhabhasiwe ebuhleni. Sibhabhatiswa unyazi. Awangavumi baba
isidwaba ngesabatha esontweni ulotsholwa yisonto noma ulotsholwa bakini. Njengoba wena udivorce umkakho umqoshile uthele ngenyongo, ube nayo yini inyongo yokusula inyongo usihamba usiyamqosha ekhaya uyithathe lo nyongo ubone ufazi wakho? Wenzeke kanjani ukhoyise ngenkomo ezisithupha bese usola imbuzi lokubika umfazi wakhe ekhaya? Umfazi ongabikile akabatholi abantwana. Uboneke nabanye abantwana uguquka ekuseni nasemini kushefa wena ongazange umbike umfazi waba nodumo lomshaka inkomo zayisithupha. Hey sayidla inyama ngasibani bani kodwa bangabikho imbuzi yokumbika, ayibangabikho imbuzi eyabe kudwele, ayibangabikho imbuzi. Haleluya, ulungile. Inkomo yayihlaba mntwana umkhoyisa yayithethelele kubo into ebika umfazi emsamo imirejisi imenza abe umfazi angabe unkosikazi. Akushiye ukuthi umuntu umfazi oshade omfundisi wafaka iringi unkosikazi lo. Umfazi umuntu ofazi kubo ukuthi ngiyafa namhlanje ukuba usibongile wakwaShozi namhlanje inegama elisha lokuthi uMashozi wakwaMpele. Ungabe lokho sizothenga naye ukhamba nakini esephelele ushade naye khona la ehostela zawushaya khona lapha emgwaqweni. Wakasho umgwaqo wavalwa umswali okhoyise unkosikazi wakho azikho izalukazi ezawugada umngakho wavula khoyise nje kophike khona emgwaqweni zafeza unyathela iy'moto wahamba ney'moto yikho umngakho ehamba nje umswali akhoyisa ngawo wahamba ney'moto. Ubona wena ungasiyeli indoda awekho amadoda omndeni akuyalile. Wingozi mokhuluma umfana uganwa ingane yomuntu ingabikho indoda ezokuyala. Hayi umuntu wesilisa, indoda nomuntu wesilisa kwehlukene. Indoda iba indoda, iba yini? Indoda iba indoda. Umuntu wesilisa uba umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa umthola kashisa nyama edushisa nyama akazazi ingane edleni ekhaya. Ayidli inyama azoconse isobho noma umhluzi we-full force kodwa ekhaya ayidliwe inyama kudliwa u-200 rand wekabishi. Wenzani? Udushisa nyama. Indoda iba indoda ithemba uNkulunkulu ophambi kwethu unyaphezulu. Indoda leyo. Indoda akwenzeli ikhatha abafazi bayo, ithatha incwadi iyinikeze umakoti omncane, ithatha omdala ingamniki incwadi. Inkosana izalwa kanye, izalwa umfazi omdala inkosana alongo nya. Inkosazana izalwa kanye, ayizalwa kabili, iba wazi inkosazana alongo nya. Manje wenzani mawufika ukufa izothi yasukuma inkosana ikhomba ithuna lakho bese ethi lo mncane umfana athi hayi mina ngiphethe incwadi kamama. Yani mfana i-wedding certificate. Amakhosikazi akho uma angangenelani uyakuliphi izulu. Ngoba amakhosikazi akho meganyini akahlale ogqokweni olodwa ntambama mntakwethu esedla ugqoko lomndeni engasekho umuntu sebedla nje sekusukuma umnikazi. Khona umnikazi namhlanje ummese uphethe umasipani bani sikamasipani bani namhlanje ummese uphethe umasipani bani ayikho inyama badle bese beqeda bese khipha amavele bese shaya ingoma yakubo. Kodwa nombuzi uboleka ubolithini la akalazi wazi uNkosi ethi makade semphambi kwakho. Lithini lakini hu elakini kuyayeza mahafu lakshona kusho lakini kuyayeza lithini lakini Nkosi yethu shudala.
isondo lendlovu uyingozi ukugibela lolini yokuqina kwabheka bezayo emathuneni uzwinya izwi lonyazi lezulu kini amathuna kini ungawatentele ugcinani mkwenza amathuneni akini ngabe ukhuluma kangaka esontweni ukwazi kusubona izono zabafundisi sibona uwe uzungene ku-TikTok nezono zabafundisi umbuzo wami uthi asikaze sibone ufake isiphanda senyongo ligcina nini ingozi aleni ukudlela wena uyathanda ukusilandela ngaphasi yakho akamfonele amlande nomfazi owasha indoda wahamba waya kamathandatisiwe akayifonele aqondanazaleti ngithande azonihlabelela inhliziyo buka inhliziyo yakho ufanele nobala khona kugqokela umndeni ugeleni izophoza emndenini nabafowenu bakubonge uphinga encane konyane mfana ukhipha ingane yakho encane konyane othi mawufola kolakale ongemuva konakele ukenani nokuma uthi ngiyambonga nomfazi ongenayo ngama lenkosi alibonga awayifuni uthi amfikile usugideka ngaki usutatazeka ngaki zifune uyinhliziyo yakho lephambi kwakho uthi iyavuma yini uNkulunkulu engimbone eswazini hawu maNazaretha asamzokwenza amapassport niyobona izikha esiyibona akuyena uNkulunkulu oseswazini uyamangalisa khona ingilazi nezakhiwo zafaka khona isosha egadayo uyabona ekhuluma nomuntu liqingelele alicwayizi lwamuntu nangithi udoli hayibo ngathi ngithi kodwa washuta kushuthwa emagugwini apha wethu amagugu ipimo lakho ipijipa ipitandapekatoda ibikivele phezulu nyangayizulu kwitandapeki ivele phezulu inkokomane sonke nini umcimbi wokubongela ngayizulu yaxoxela isonto sesiqedile ngezando nangamafosholo nangemkhono saqeda ibani esuma umntadenda yama athi mna ngadoda nomfowethu wena usubhodonga wakho shemba seyibonga nini inyanga yezulu singakanje inyanga yezulu sibangakanje inyanga yezulu lezi imfundiso ey'khona esontweni ezenyanga yezulu nabantu abahlala ngesontweni abenyanga yezulu mtshela umkakho ukuthi mkami ukanile manje uphelela ngigqoyisile ukhona okunye usakufuna cha fihla ingingile fihla ingingile ayikile ingozi yokuthi umkami ambe eveza ingingila ingingila mkami into ejulela ngabe ingingila madoda yabe bukwenombani ingingila ingingila ahambe nje ngayo egalemini ingingila wena uyathanda ukuzilandela
ngibonga ukuthi inkosi ngiphambi kwakho futhi yabonga Nkosi ukuthi izitha nginazo mangingenazo izitha angakabambi mase ubambile ngempela wathatha onyazini ubona ngezitha usufikile onyazini lezulu njengoba ngakeni besakuthanda bonke njengemali awakafiki onyazini lezulu balinde kuqala bakuzonde uzosuqala ubavaramu shisa usubambo subona ngani mabe ngakuthuki nje awakafiki kushembe fanele bakuthuke uthi ngiyabonga Jehova sengiphelele ngiyabonga nyathi lezulu ukhumbule ubaba mabe ngaqambela amanga awakafiki onyazini Nkosi busabe ezwini siyabonga amazwi lesothombe senkosi inkosi izimbusisa sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sikhulu 25 125 sizocela umfundisi uNgubane waseManguza sola lesihlabelelo inkosi imbusisa